noma ungathi angitshela nami ngikutshela hlonipha yikho ingakho nje kukhona lento enibiza thina ama-tolerance biza kahle because ukomanda nami ukomanda so uzongikomanda kanjani mina uyayibona lento kuningi esizokuqeda nya njengoba unyakukala funi liphinde ngizwe leyo ngibanthe ubalo no lo landelana nalokho manje lo ophethe ukugcina aphethe lokugcina namhlanje hayi nalabo futhi angazi ukuthi isho ukuthini leyo mina-ke iyakubetiza nje osihlalo bashonaphi nodepisihlalo njalo ukuze wonke umuntu ezwe ngisho nesalukazi sizwe yabona nje ngokuthi coordinator angizazi labantu bezizwane lapho ezane ey'ndalo ntanga yethu ngizwa kahle fanele sazi basoyiqeda lezo mawuthi lonyaka ayikho into esongesiyibiza ngo-coordinator convener no ingakho bad nje ngesinye isikhathi because asikhuluma into eqondile right engeziwe nayisalukazi azizininzi isalukazi I'm sure nje ngihlale ngisho coordinator nobani convener siyazi isalukazi ulusho ukuthini lo exactly so ninezwe lenu ninalodwa